Woza kimi sisi, gijima. Abaphakame nje bonke, babeke izandla bahlale phansi. Uthando oluka. Hayi man. Hayi wena. Lulani izandla zenu kuye. Le nto ethi hey hey akuyena umuntu yilwane. Hey! Siyaphuma la kuye. Memeza. Ayi siyaphuma. Memeza. Ayi siyaphuma. Siyaphuma. Ayi siyaphuma. Ayi siyaphuma. Ayi siyaphuma. Ayi siyaphuma. Ayi ayi siyaphuma. Ayi yasilwi siyaphuma. Ayi siyaphuma. Ayi lo utshela ukuthi usile. Sitshela ukuthini? Utshela ukuthi usile. Ngimbeke phi? Hey, konke indawo lana angimazi nami. Ngimbeke phi? Hey, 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 angimazi. Hey, mamela, ngicela ubeke isandla ekhanda lakho. Uthi bonke labantu. Lento yale ifuna ukukhuluma ithi bonke labantu abahlangana ngami abathi ngisile abathi ngizenza ngcono imithi yabo iyogadla bona. Ningobani lelithi? Hayi, Ubani? uma bakhe. Wakuyiphi indawo? Hayi bo khona la kahlala khona. Uhlala kuphi? Hayi bo, uhlala lapha eBhamshela. EBhamshela. Yebo, eBhamshela uphuma khona nje kubo. Uma eBhamshela. BaseBhamshela. Itsho ukuthi usile lo ingakho engalungelwe lutho waphasa wafeyila ngisho esikoleni uyazama ukulungisa izifundo uyayifeyila. Uyalungisa uyafeyila. Hayi afeyila futhi ngeze belutho ngoba itsho ukuthi usile. Ebafowethu, uma singeke ngikhiphe lo moya ola kuwena uyoze uyoguga ungakayiboni into obuyiphilele emhlabeni. Nangu ulungisana nezifundo azilungi uyafeyila. Right, wathathani wayenzani wayisa wathathani Ngathatha iphepha lakhe lasesikoleni. Wathathani? Iphepha lakhe lasesikoleni. Walenzani? Kamgalapha. Wahamba walenzani? Kalapha. Wolapha. Ukuthi engazi lutho engalungelwe lutho. Walisa kuyiphi indawo? Eh, angiseMozambique. Yabona njengoba uhleli la. I-copy of your ID iseSwazini. Njengoba uhleli la, isitifiketi saka-matric somntwana wakho siseMozambique. Isandla senu kuye. Eyi kuthi uphuma lana. Ayi ayi ayi. Ayi kuthi uphuma la. Ayi kunzima. Ayi ayi. Ayi kunzima uphuma la. Ayi ayi angazi kunzima kade sahlala kade sahlala kade sahlala. Lulani isandla emakhaya. To those who are watching us at home right now, we are stretching our hands and we are praying for you wherever you are. I want to encourage you. Ngiyakhuthaza uthi gijima uyothatha a tap water uthela amanzi asempompini. Uma ngiqeda kukhulekela lo mntwana lona sengingena kuwena. Lento abayenzile kuwena iyona ezophuma. Wenziwe ngabantu abahleka nawe, wenziwe ngabantu abaphila nawe. Bakwenzile kunezinto lona bathathe impa iy'ncwadi zakhe bozisebenza ukuthi angazi lutho esikolweni. Njengoba nobhala ama-exam nje, njengoba ufuna umsebenzi, njengoba usey'kweletini, abanye bathatha imali yakho, abanye bathatha iy'ncwadi zakho. Gijima uyongithathela amanzi empompini, just with the tap water. Nangiqeda khulekela lo mntwana ngobusa amanzi wakho, ugeze ngawo izandla bese-ke uyawaphuza la manzi asele eglasini, kuyoqhaqheka konke. Ibandla lithi amen. Ningakhohlwa lapha emakhaya ukuthi sinayo le nkonzo enkulu yokuhlukanisa unyaka 31 of December. Siyoba sinenkonzo yokuthintitha inhlupheko khona la eThekwini. Hambani ema-ofisini niyobhalisa amagama, naniqeda kubhalisa amagama baza nibatshele ukuthi nifuna i-transport ezoniletha la 31 of December. God bless you. Khiphani into zenu. Eyi siyaphuma siyaphuma. Ayi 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 ayi. Anibhekeni ukuthi iphuma kanjani lento. Ayibaleke. Ayibaleke. Ayiphume. Ayiphume. Lulani isandla. Yabona wahlala wahlafuna itshepisi lapha izongena kuwena lento. Ayibhodli hambe man. Hayi man. Wena osibukile ekhaya phakamisa amanzi wakho right now. Molo inqwele ngithandazela lawa manzi. Ngithi abawaphuze bambe bosebenza. Ngithi abawaphuze kuvuleke into zabo. Ngithi abawaphuze bagulako baphile. Ngithi abawaphuze abangasebenzi basebenze. Ngegama elinamandla, igama likaJesu. Make sure ukuthi every Sunday nje, yabona leli sonto lona leli esiya kulona, ngithi wena ongibhekile lapha ekhaya, gijima uze le sontweni eThekwini. Asisekho kuleya bhilidi elidala, sikuleli bhilidi laka 39 Gale Street. God bless you.